Kodwa phela ubaba bekungeke phela ngikwazi ukuthi nginqabe nami engibiza. Correct, ngiyavumelana nawe. Yabo, so I had to go. Baba wami lo. Mase ngibiza ngegama lami kwawukuthi ke vele ungibiza ngegama leoledi. So mengifika lapha ufika usechaza istory ngazuthi bekuyena oledi umuntu omubi la sonke lesikhathi. Ngoba bengingazuthi uyena obongafuni nami. Mina ngiyingane yabo. Mina bekunokuthi ubaba mefika la afika azongifuna kube ukuthi oledi akafuni ukuthi ngiye kubaba. Usho njalo? Esemncane. Yawayefika esemncane kodwa wayefikeli la ekhaya kithi. Wayefikela lapha kule ntombi yakhe engitshele ngayo. Bese ufuna ukubona ingane. Ngasese. Ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele embukeli weBlack Life TV kusiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Minaze kulolu hlelo sezinto eyodwa nje so sibiza eminye imindeni bese yafisa ukuthi sizame ukusizwa la ibabona khona ukuthi bona bahluleka ukusizakala bebodwa. Anyways, niyazi angithanda ukusho isikhathi kakhulu. Ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele uMayiduzo wami. Sawubona njani? Ngiyaphila njani ntombazane? Ngiyaphila. Ngicela ukuthi uba wakabani bese uyabingelela nje umbukeli weBlack Life. NguThembi wakaMeyi wakagasa. Okay mama. Yebo. Singakusiza ngani sithando sami? So ubingelele nje mhlawumbe. sanibonani imphakathi wakaBlack Life. Yes love. Yes. Hlala phezu kodaba ke mama sikusiza ngani? Yeah, ngibize uBlack Life la singibizile sisi nginenkinga. Inkinga nje enkulu lana nginendodana yami. Ekuphela nje kwayo engayithola ngisemncane ngiyi-teenage nje ngangifunda ngathola nje umuntu wesilisa esathandana naye wangikhulisa umntwana ngithe sengikhulile ngamtshela ngikhulele wayiphika lengane wathi nje yena nje wazi ukuthi nje kubothwa nje abantwana ngabathuli so ke all of a sudden umntana manje nje bese ekhulile ngimkhulise kanzima ngingena abazali ngiyumntwana ngiyi-single parent ngimkhulisa umntanami usekhulile njengamanje wenza ugrade 11 usengitshele nje izitori nje ngingazazi kanti bekukahle sonke lesikhathi sinayizwana engithanda nguma wakhe kodwa nje seshintshile manje angazi ungitshela ukuthi uhlanganile nobaba wakhe lo ebengafuni ukuthi azahlangane naye enhlobo bengingathandi babonane ngoba ngahlukumezeka ngahlukumezeka siso ke nje ngakho nginibhalele ngithi ningixazulule nansi inkinga imake manje uma uhlangana nobaba wakhe uyakutshela ukuthi ubaba wakhe ya sibeyazana nje into ayingitshela zona nje ya uphatheka kabi kakhulu umthole kanjani bangafuni bahlangane so nje babe abantwana uthi baye behambe nezikole behambe nesikole wavele nje waqhamuka nje shithwa research wabakhe ngaye mangiqala ukubheka mina wamlandela ke waqhamuka nje apha simphathele into ezimnandi lezi ke mina engakwazi uyi-afford ebengimkhulisa kanzima ngoba phela ngifuna ukukhula ngale ndlela ukuthi according impilo yami so kusiqhamuka uyampoyila ngiyabona uzama ukuthenga uthando lwakhe uyena impela ubaba wakhe and nje angifisi ngisho ukumbona so manje buchaza ke wena udaba sithando sami ukuthi yena ingane wayiphika wawunenyanga engakhe ngaleso sikhathi no ngangila ko 4 months ngoba nami ngangakazi ukuthi ngikhulelwe ngangisemncane kakhulu ngibe ngimtshela ukuthi hayibo naku ngingasaye ensukwini zami waqala ngathi uyajabula kodwa nje emva kwesikhathi nje seziwu9 inyanga sengizobeletha washintsha wathi abazali bakhe bathi yena nje akabathole abantwana umtshela una 4 months uphika usuna 9 months mase kufika kuna ushuthe wengakabatshela abazali bakhe wafike sengitshela hayi wafike sejabhile nje kade kukuhle sonke lesikhathi wathi abazali bakhe bamtshela ukuthi abantwana akabatholi waba nenkinga nje waba nenkinga esemncane ngazi kuthiwa wamila something yadi ukuthi operate kwashiya udokotela wathi abantwana ngabatholi so ke manje ngiyasola ngoba phela ushadile manje ngiyabuka ukuthi futhi lapha emshadweni ziyakhala usho kanje ngiyasola ngazi kodwa nje wena nje awukazi ukukhuluma naye umbuzo umntwana ukuthi yena wathini kuyena efika uthini ufika wakhuluma into engahlangani umntwana nje ufike sengishintshele uthi mina engabaleka naye umntwana hayi wena usho njalo nje uyayishintsha yonke lento so isifiso sakho ufisa sikusize ngani thina njengamanje eBlack Life TV ngifisa umntanami ngikhulume nomntanami ngoba ngiyamthanda kakhulu angifuni ukuthi angiluze ngoba ngendlela engibona ngathi ufuna ukumpoyila ngayo umntwana ngiyasapha ngoba uphela kwakhe ufuna ukumspoil uyafuna nje ukumspoil ubona uma wakhe akhokhele zonke lezi zinto nokuphikwa phela nakho lokho icala fanele lakho kahlawulele yonke le yonto mingathi ukuthi impela kuzoba kimi uthi uma ngitshela umfana lo wami uthi kuzoba kumina uma uthi ngiyavuma bazohlawula yonke
inhlawulo mina nje angimdingi nje ukumdinga empilweni yami. Ngisathi ngisafuna ukusho ukuthi wena uzizwa kanjani ngakho? Ngimdingi. Abazali babengekho wena isikhathi ukhulelwa ukuthola umntwana? Kwakusekhona uma wami kuphela kodwa usashona-ke naye. Wayeveni nayo uma engikhulise kanzima nami ngaba naleyo nto-ke ngakhulisa yena kanzima nje ngendlela nami engangikhuliswe ngayo. Mhlawumbe ifike name 2 or 3 izinto nje ezazenzeka empilweni yakho ngaleso sikhathi owenza ukuthi ubone ukuthi lo muntu angikwazi ukuphinde ngimxolele? Zaziningi. Okokuqala nje njengoba athi kumina wathi abantwana ngabathuli. Khona intombazana akathandana nayo umakhelwane wami. Iyona-ke into eyangilimaza kakhulu-ke leyo. That was before you or after you usukhulelwe? Sengibelethile-ke manje. Wavele waqonywa ngasekhaya. Waqonywa nje ngasekhaya. Leyo ntombazana yayiqome ethana naye ukungitsakela-ke ingitshela ukuthi ngangisulele i-boyfriend yakhe ngingane ngeyona yakhe. Kwakungiphatha kabi lokho kakhulu. Ngayinto nje ixoxwayo umakhelwane kwakuthi-ke ngingedwa. Anginamuntu owayengathatha iside lami. So namanje leyo ntombazana ihlezi ngiyibona nje ehle inyuka. Ngathi batende phambi kwami. Kona sebahlukana-ke phela manje. Kodwa nje those years nje ingane yami kwakubuhlungu shame. So ngoba uthi uma wayesakhona isikhathi uyithwele, wathini na emva kokuthi usethola ukuthi uyithwele akaze afisa ukuthi uyawubikisa isisu njengomzali? Sasaplana lokho phela kodwa wasethi umfana ucela ukuthi ngiqale ngithole umntwana kuqala khona ezongibona. Engakangitsheli ukuthi kuthiwa akabatholi abantwana. Ake ngajabula ukuthi into yethu i-sorted. Hayibo mase kusinga 9 months futhi ngiyobeletha washintsha umfana. Uma wami waphatheka kabi, uma waphoxeka ngoba phela umama umfundisi kahle kahle. Waye umama umfundisi kona yakasekho-ke emhlabeni kodwa nje washona nje umoya wakhe naye ungekho right. Wayengifisela yodwa wayengifisela ikusasa uPhumlani. uPhumlani. Wasenza kanje ngoba ufisa sikusize ngengane ase kuzoba lula kakhulu sokwazi ukuthola because kubalekile futhi nathi as Black Life ukuthi uma ufuna sikusize ngani sithola ubaba wengane sizombeka la or ufuna ingane okwamanje awakabi semodini ukuthola ubaba wengane because menga right ube nesingamtholi. Hayi ngifuna nje umntana nami nje cha mina uyena nje oyiko konke kumina nje bangena abazali ngisho ngeke angiphuze. Mhlawumbe mengasakusupport umntwana kodwa egcineni ukhumbula ukuthi yena you went through this all by yourself angithi but naye uzohamba ijourney yakhe la emhlabeni uyafisa ukuthi abe nabo ubudlelwane akuncenge mhlawumbe wathi mama ungangenzela ifavor ukuthi ngibe naye relationship angitshele yena ukuthi kwenzakalani. Ngazizwa kanjani ngalokho because it's fair phela nabo ayithona sadini washiwe boyfriend asikhipheni kuthiwa ingane baba ingane. Yabo. Yabo ukuthi ngizima kanjani? Indaba yengane. Ngoba ungashona still uzoqhubeka ahamba baba ngoba usezowamthola. Hayi sibetholene nje kubuhlungu. What if vele umfana uhambile umfuna ubaba wakhe? Sengozwa kena-ke mase mhlambe senimtholisa nasibeka phansi ubabili uzongichazela nje okuningi ngoba kona ngiyabona ukuthi kuningi angifihlela kona angafuni ngikwazi. So wena wakwamconfronta kuboy ngalokho? Mntanami ngambuza ngalo ngibona egqoka amawashi abizayo nje. Hayibo ngangimhlola lamawashi aloke ngifihlela wakhe neseshoke kasi ngithi ngihlangane phi nobaba wakwasho ukuthi wafika kade bene trip esikole. Singasimosha isikhathi sami samsolanda uPhumlani. Okay, ngiyathokoza. Hey, njengoba izwela mbukelo Black Life TV uma Phumlani bekudaba lakho ukuthi washiye umfana ekhulelwe back then years back. So manje usevele wabuya empilweni ingane yakhe and yena uyikhulise kanzima ingane yakhe uyikhulise nje umama uyibambe ngamazinyo. Manje ingane isihappy ifuna ubaba wayo la asazi ukuthi sizoyenza kanjani ukuthi silungise lolu daba ngoba nama can just imagine uma enqabela ukuthi umzali wami enqabe sengibona ubaba wami ngenxa yenkinga ababanazo. Kodwa at the same time fanele simfundise uPhumlani ukuthi naye phela noma ezokwenza lokho kodwa akwenza ngendlela ehlelekile understand noma usuqhamuka kaphi nako konke lokho simply because ubonile ukuthi ukhule yedwa ngenayo ubaba all of a sudden there is here so sifuna ukubona ubaba senze nje asamsomlando uPhumlani. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa
Izipesheli zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Welcome back mbukelo Black Life TV isiqopho sesithi inkinga zomndeni with myself uMlangeni noMagasela. Njengoba nazi ukuthi sikhona kulomndeni wakaMeyiwe misiceliwe kusisi. Ethuthela simkhulumele nendodana ngoba khona laba ngaboni ngasolinye khona. But asasimosha isikhathi asasithuba sibengelele indodana sawona njani? Yebo mina ngiyaphila. Yebo bhodwa wami uba igama lakho Uphumlane elingithabiso. Oh bengisathi ngisazosho. Yebo. Kunamagama awuthu? Yebo mabili. Ngibona uqhubeka phela emva kwaPhumlane. Hayi mabili nje uphumlane noThabiso ngiyaqondile. Sharp. Ngicabingelele umbukelo Black Life usawubona. Sanibona ababukeli Black Life. Sure. Yeah. Uma lo useduze kwami? So nihlalisana kanjani nje noma uyamthanda? Hayi already ngigrindile nje kakhulu. Grindile ukuthi nje hey ngoba esinenkinga nje esinenkinga akazi nje. Ngazi nami ngenzakalani. Ngazi. Ngoba ngingafuni ngilibone itama mina. Ngiyajabula mina nginetama. Ngigrindile nje itama ngeke ngingajabuli ngibona umuntu engakazi ngibone impilo yami yonke bengeke ngingajabuli. Uqale nini ngombona itime? Ubaba bese sengisikhathi nje ngimbonile ubaba. Mhlawumbe ngokonyaka nje ku 2025 manje. Ngoba ngathini last year ngimbonile ngoba besihamba ne school trip nje esesihambile se-tourism esikoleni. Okay. Ngoba besihamba ngambone besihambile so ngifike leyo ndawo school trip lesebesikuzona kuleya ndawo leya. So mesifika ngilibona itime kodwa kungabi khona lento yokuthi itime leli. Kodwa ngiyakwazi ukuyifila mos lento ukuthi hayi lo khona le connection enikhona phakathi. So mina ngimbona ubaba lapha hayi ngiqhubeke ngingakunaki lokho ngiyambona nje lo muntu ngazi ukuthi unokungistalker like ngoba uloku engilandela ngazi ukuthi khona information ayifunayo. So ngingayinaki le nto ngiyinaki ngoba nakho sesobuya mesibuya hayi sengihlangana naye lo muntu useyangichazela uyaxoxa ngiyaxake ubize ngisho igama lama ngoba phela mina umazi kanjani umama sikude la sikhona futhi ngaba ngamazi already. So mase kubiza igama lama sengibiza ngegama la already wazi ngisho isibongo uyakhuluma nje nami wangithatha ngisangena emontweni mase ngene useyayichaza ke indaba ukuthi hayi ubaba kanjena ade nje ahamba kwenzeka 1 no 2 no 3 umana inkinga zakhe naye lezo ezenza ukuthi gcine sokuba kanje. Mina nje ngiyajabula ngoba ubaba ngithanda ukumthola ubaba bengeke ngajabula itime lami leli. Okay, into engifuna ukuyithola kahle la Phumlane ukuthi yini emenza ukuthi ngihambe nesikole lapha sithenjeni seBeachfront noma seBlue Lagoon. So uqhamukaphi lo baba lo? Like so angazi noma wayebeyazi ngazo sibe umuntu waziyo ukuthi sine school trip ngoba besihamba nje. So utholile connection wakhuluma nabo abantu esikoleni into kanjalo ngoba ngifike nje mina kukhona izimonto ebeyibhakile ngaphandle naye as i-disguise epake kuzona nazo lezo izimonto labantu abapakile ngithole lapho sesiphuma kodwa ngabe besesiqedile for wakubiza yini pho? Yeah wangibiza ngegama lama manje mina ngithusa ukuthi ulazi kanjani igama lama wami. Ngize ngabona lapho ukuthi no khona le connection ngoba vele ngesikhathi sifika ngimbonile lo muntu kodwa umoya connection abangako usuyamuzwa nje uyamfila ngempela. Ngicela ukuthi ngithathe lithuba uqala ngiyazi ngifuna wenze njani bhuti wami. Cela uma achazela ukuthi yena indaba esibhalile la Black Life khona uzothola ukuthi uqhamuka. Njobe ngi-understandisa ukubaleka ukuthi lento uhandlishe ngendlela e-right. Sikuhlukanise nobaba kodwa. Samba sami cela umchazele uPhumlane ukuthi njengoba usibhalile la Black Life ufisa sikusize ngani ngaye. Ya Phumlane mntanami. Thabiso njengoba ngibabhalile nje. Angibabhalelanga ngoba mhlambe ngifuna ukuthi ujudge mntanami. Bhaliswe indlela engizwe ubhlungu ngayo. Ibhlungu lento ukuthi ngikhulise mntanami ngiyalwazi udaba lami nawe mntanami siphuma kude kanjani nawe. Ngikhulisa ngibamba amatoho ngoba isikole angivanga ngisebenzisakwazi ukufinyelela la ngangifisa khona. Ngikhulisa wena mntanami ngithatha yonke nje imithwalo yokuba ubaba wena ngibe umama ngabe kona konke mntanami. Ungenza kanjani mntanami lento? Ungenza kanjani ukuthi uvesane nje ungilahle nje kanje ngoba phela ubaba wakho mayithatha njengoba uthi usumbonile ubaba wakho befanele before aye kuwena aqala akhulume nami. Amen. Angavezane nje ahambe ustalking ngane kwaloko nje ku wrong. So ngakho ngibabhalele ngithe nje ngeke ake bezongilamulela na inkinga ngoba ngamntana mangikwazi ukukluza sengikhulise kangaka
angikwazi ukuluza mntanami. Ngeke vele umluzi. Angithi uyakunderstand lokho sithando sami. Ingane yini noba u2. Ngeke ukwazi ukumluza. Angiboni ukuthi nawe ungahamba ushiya uma ngoba nakusuthola ubaba. Kodwa ufisa ukuthi ube nabo boba u2 abazali. Am I correct? Yeah. Ufisa ukuthi kube khona. So ubaba nje one kangaka kuma ngiyazi ukuthi usayingane awaye understand lento kodwa mehamba isikhathi asisho futhi uthi mzondo ubaba. Kodwa ukushiywa nengane uyikhulise wedwa uyifundise and nje besho uma okunye kubaliliyayo ukuthi yena zangafike la efuna ukufika khona esikoleni ngoba wamitha. Wakhulelwa ngiyaxolisa. Ngiyayizwa leyo nto. Mase ithwele wena okufanele focus kuwena kube nzima nokho kwakho njengoba ungamazi angithi washona usamncane. Emva kwalokho uma uhleli yedwa manje uzama nengane seqhamuka nje umuntu wesilisa unyonyomelelana ingane angabuza kuwena uza kuma azomchazela axolise kuzo zonke izinto azenze ngima bese yasho ukuthi uyimisele ukuthi akhokhele wonke ama damages ukuze nikwazi ukuthi nibe nobudlelwane. Kodwa phela ubaba bekungeke phela ngikwazi ukuthi nginqabe nami ngibiza. Correct, ngiyavumelana nawe. Yebo, so I had to go. Baba wami lo. Mase ngibiza ngegama lami kwawukuthi ke vele ungibiza ngegama leoledi. So mengifika lapha ufika usechaza istory ngazuthi bekuyena oledi umuntu omubi la sonke lesikhathi. Ngoba bengingazuthi uyena obongafuni nami. Mina ngiyingane yaba mina benginokuthi ubaba mefika la afika azongifuna kube ukuthi oledi akafuni ukuthi ngiye kubaba. Usho njalo? Esemncane. Yawefika esemncane kodwa wayafike la ekhaya kithi. Wayefikela lapha kule ntombi yakhe engitshele ngayo. Bese ufuna ukubona ingane. Ngasese. Nakhona ngitshela wena straight ngitshelwe yile ntombazane. Iyangigcona ithi lengane nje ayifani nokufana naye. Iyo into engikhuba kakhulu ingakho ngangafuni kwakufuna nje ukuthi nje asondele. Wayisuka ubaba wakhe engazile kumina mayisuke efuna ukubona nje bethu wayifika. Wayisuke efikele lapha kaThandiwe intombazane leya eyokhezi njalo mawuhambe ukuyibuka ikufanisa yakhombona. Ngiyakuzwa. Ingakho ke kwangakazi hayi into eningi aseyisho kuwena azona iqiniso. Uzama nje ukuyivikela. No ukuthi indaba ze kuwena uyingane afuna uzokhuluma izinto serious. Yabo ukuthi unako ubugebengu babakho. Yebo ngiyakuzwa impela. Because yabo nje mfana wami sikukhulise ngobudoda. Uma ukuthi khonto oyenzile indoda yahamba ubhekana nenkinga zayo. And indlela eright awukwazi ukenganeni. Kufanele aqalaze la ekhaya ayeka meyiwa ayongqonqoze acele nje axolise for yonke into ayenza bese yasho ukuthi cela ingane ngwa kanje. Ayikhulume lezo zinto ekhona uma akwazi ukudefend. Uvalela wena ekhoneni khona wena uzoyenza njani uzoxabana noma ubona ngathi uyena ade umuntu omumbi uma. Kodwa shuthi naye bebona ngendlela yakhe naye bebona ngayo. Kodwa bengeke ngingakwazi ngempela. Ubaba wami naye lo ngiyakuyeza impela ukuthi bengikumele ngabe wenza ngale ndlela enze ngayo. Kodwa yena indlela abasesho ngayo besesho ngazuthi uma bengafuni vele mina ngimbone ubaba ngale inkinga nabo abebenazo bona bobabili. Manje mina sengingazuthi ubhlungu ukuphila nje nala ngaphandle nje izingane zithini ufana ngenababa sengikhulile ngimdala manje mina grade 11 nje nasesikoleni ngiyathola la amathonsi la ukuthi mina anginawo ubaba uyayibona leyo nto le ngiphila kabuhlungu ngisho izingane la ngaphandle mengiyibona zifuna ubaba bazi mina wami ubaba ngoba nakusengimtholile umama manje akasafuni. Okay manje ngi-understand isemfana wami uma ukuthi akafuni ufuna ubaba enze iqiniso akeze la ekhaya ingane yahlawulwa ngithi ingane yahamba uzoxolisa ngezinto zenziwe for the fact ukuthi ingane wayibalekele samncane kwathi wakubo akayitholi ingane yini esemenza ukuthi abone ukuthi wena ingane yakhe manje. Angimazi nami ukuthi yini sakubona. So ngifuna uunderstand lo sisi lo okhulise wena noba u2 yabo wena ama option amaningi wengakhipha wengangakubalekela kushiye mhlawumbe emakhaya aze eThekwini ofuna umsebenzi kodwa mehambe ewevuka nawe. Wena naye umzali nawe umama yeso ukuba umzali phela akona kube igama ukuthi ubaba fanele kube khona izinto zenzayo ukhombisa ukuthi ubaba yaba ukwazi ukuba lama responsibilities zakhe egcineni bezofuna ukuba ubaba. So ubaba kenzi kahle njengamanje emehlweni kaMagasela ngifisa ukuthi umama utheme esikhulumeni wami ngizojabula because mezoba khona bese siyayibuza yonke lembuzo baba ekhona. Unfortunately uma akakabi ready ukubhekana nobaba so wena fisa ukuthi uhambisane naye kule ndlela le. Hayi ukuthi naye akathanda ukuthi ube nebudlelwane nobaba wakho kodwa ufuna kwenzeka izinto ngendlela. Understand lento baba? Ngiyakuzwa. So mina ayibheki ukuthi uunderstand uma la aqhamuka khona naye uma somkhanzelisha athola ukuthi uzoyibhekana uzokwazi kanjani ukuthi lento le ibe right wena ube nobaba wakhe naye akwazi ukuthi abe peace with whatever ubaba akwenza.
Yeah, ngiyakuzwa impela. Cela umhloniphe uma kulokho yezwa. Yebo. Umlindo ngoba uyena owafevuka nawe. Ya understand le Yeah. nto. Ingane emikhulu lapho umlani iyagula ey'bhedlela amanapukeni, uqala isikole, uniform, yonke leyo nto. Awukwazi ukuthi for yonke leyo minyaka ingane iqala esikoleni usuzofuna u-grade 11 lowo muntu mengekho bese efika yonyonyobela ngoba esehamba ngemoto. Yebo ngiyakuzwa. Akanganyonyobi njengoba ngoba uyindoda mina ngiyakuthemba. Ubaba uthi baba nginankinga nawe kodwa nawe ngichaze isitori sakho noma ngichaze isitori sami sakhe. Into engifisa ukuthi uyenze ngicela uye ekhaya uyosho ukuthi isiphi isifiso sakho ngami. Hayi. Angifuni ukuhlukana nawe njengoba wakho. Ngiyabonga ukuthi umfuni wazi wangithola kodwa sike senze izinto ngendlela right. Yabo ukuthi right leyo? Yebo ngathi. Yeah, ozamluleka kamnandi umntwana. Ngiyabonga nje yazi angiyisoli ngokuthi ngimbhalele. Kodwa nje namanje ngiyakuzwa indlela ochaza ngayo shame umntwana ngiyamuzwa uyavuma. Kodwa hey mina wena wakho phela nama isha uthunga nami. Yakhumbula uqala ukuthi ushiye umfana wazojola ngakini kwakusuhlungu. Kodwa manje inkinga wayithwala ingane ngalomfana. Ephoqayo ukuthi umuntu mesuyithwela ingane yakhe igazi lakhe leli egcineni. Regardless ukuthi ama issues eni nabana ku relationship yawo. Phela qhamuka ngoba nake senenkinga emshadweni wakhe lo asewushadile ngabathola abantwana khona. Akabathola abantwana. Iyona fee enginayo ngiyamthatha phela. Nawe Phumlane ngeke umshiye uma umlahle kanjalo emva kokuhlupheka nawe. Yeah. Angithi even if uthi uyamvashela ubaba uzomvashela ubaba uphinduze kumama. Kodwa nje you need healing sandwa sami. Ngizocela ukuthi la ka Black Life bakuprovide nge-counseling. Yabo bakuprovide counseling uthole ukululele ukuthi bakululeke. Nawe bhuti understand uma ukuthi uqhamuka phi la qhamuka khona yes. Ya understand udinga ubaba wakho futhi loyo ukuthi uyena ngempela. Njoba eshuma naye uyaconfirm ukuthi uyena lo baba wafika kuye. So if kanjalo you will have a relationship with your father kodwa ngicela uqale usebenze ngama emotions ama usizwa kanjani ukephi. Ungabe umuntu osilisa ongafuni ukulalela umuntu osifazane nomuzi ukuthi uthini. Siyavumelana baba? Hayi siyavumelana ngizwa kahle. Thank you so much. Mazamile ukusiza. Ngiyabonga Black Life. Ngempela. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Njengoba izela imbukelo Black Life umndeni baya understand uphumlane obalekile ade fanele sim-understandise ukuthi uma uzizwa kanje njengoba ezizwa kanje qhamuka konke lokho. So thank you so much bafethu for ukusithemba as Black Life TV. Akhona nama DM bafethu ningadinwa festive season niyazi ukuthi asisasebenzisi ivalile. So into esizama ukuyenza ukuthi la sibona ukuthi kuyaphuthuma khona ngoba isikhathi sisakhona azama ukuthi si resolve inkinga asinzibile so lebe siwabuka nje ama emails sibuke futhi konke lokho engibhalela kona kuma personal social media ngizozama ukuthi ngiwadlulisele kubaphathi ningadinwa ningasho ukuthi magaselo uyaziziba. Ngiyabonga kakhulu and I'm very happy ukuthi umndeni bayakwazi ukunderstandana noma utholile usizo no guy no boy njalo uzokwazi ukuthi ludaba alibambe njengendoda yabo ngoba sikhulisa indoda la kuphumlana. So mina let me know what time please make sure you subscribe, like, share and comment. Have a beautiful festive season. I'm out. Is there black